Kuyajabulisa ukubona ukuthi uyalulama ngomseMpumela. Kanti nodokotela lapha esibhedlela basitshelile ukuthi hayi impela ululama ngokuphuthuma. Siyabonga. Ngingabasiza ngani abantu bomthetho? Sizothatha statement sakho. Kusithathile sesikhulumile nomlapha. Sifuna ukuzwela kuwena njengomuntu oyisisulu salolu daba. Uthe kwaba ingozi. Kodwa sicela usazise uma ngabe kwaba nobudlame lwasekhaya. Hayi, lutho umuntu womthetho umchazele kahle impela manje kwaba ingozi. Lapha ekhishini eqoba izinto eziqoba ephethe umesi. Sithi-ke mina sengiqhamuka kabi-ke ngiqhamuka ngemuva. Uthe mayithuka-ke wathuka lapha kwami ngase ngahlabeka. Ngasithemba thina. Ngasitshela iqiniso. Siyazi phela madoda ukuthi ngenisabe nibe namahloni ukukhuluma ngabe nihlukumezekile ekhaya. Nginethemba impela abantu bomthetho. Akukho ukuhlukumezeka okukhona. Kunjengoba ngichaza nje. Cabangisise kodwa le. Awunenkinga usithethe. Ngiyabonga. Siyabonga. Nihambe kahle.